Igama uNdaba Ezinesibiya, ukhulumela uNgqongqoshe wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSiboniso Duma. UNgqongqoshe usekhiphe isitatimende ngomhla ka-18 August eseshayile u-2 emini. Kulesi sitatimende uNgqongqoshe uyakuveza ukuthi kusukela izolo usuku lonke bekukhona ukuxhumana nomndeni walabo abashiye ngokukhulu ukuzuma engozini phakathi kweloli nemoto encane lapha ku-N2 phakathi kwaMatigulu naseDokodweni. UNgqongqoshe uyakuveza ukuthi umndeni ushayeke kakhulu emva kokuthi kube nalenhlekelele. Uyaqinisekisa uMthombeni ukuthi kunethimba alijubile ukuthi lisebenzisane nomndeni liwuchase njengoba usebunzimeni. Kuthe mangabe kushaya o12 namhlanje umndeni wafika lapha eShowe la abazobona khona abathandiwe okuyibona abashile ngokukhulu ukuzuma. UNgqongqoshe uyaphinda futhi estatementini uyasho ukuthi imiyalezo evela kubantu bakwaZulu-Natal akanakho ukungabaza ukuthi izoqinisa umndeni, izoqinisa imindeni, iqinisekisa ukuthi bayakwazi ukuthi babhekane nalesi simo esinzima kangaka. Umndeni uveze ukuthi abafowethu nodadewethu abashile bebesuka eNdwedwe ekhaya belibangise eNquthu lapho bekukhona khona umemulo wesihlobo. Ingozi ke ibe isidala umonakalo omkhulu. Sashiwa emhlabeni usisi ukhululiwe Goodness Maphumulo, ubhuti uSithabiso Athwele Mthiya, usisi uLauren Mthiya, ubhuti uEphraim Siphiwe Ntuli kanye nobhuti uPhakamani Joseph Mthiya. UNgqongqoshe uyakuveza futhi ukuthi kube khona ukuxhumana nalowo ongumqashi umqashi ka uAthwele Mthiya okuyena obeshayela imoto. UNgqongqoshe ke ugcizelela ukuthi umnyango udlulise amazwi enduduzo uwabhekise kubo bonke abasebenzi bebesebenza noMthiya. Uphinde waveza ukuthi njengamanje kusazanywa ukuthi kutholakale umndeni kwa-driver we-truck. Uyagcizelela ke uNgqongqoshe ku-statement ukuthi kuzosetshenziswana nemeya yaseNdwedwe, ukhansela Samuel Mfeka, imeya yaseLembe District ukhansela Thobani Shandu nemeya yaseMandeni Local Municipality uqinisekisa ukuthi kusetshenziswana nomndeni ukuze kuphothulwe amalungiselelo okufihla emhlabeni abashile.